Abasemhlabeni bathi bazilula aphelela ePietermaritzburg, eMgungundlovu, oNdongazibomvu, ezawuzinde ezashaya umpilo mhlaba. Yini esidla umntanhliziyo enzeke eThekwini, eNdithembeni, izwe ngongcobo ezalonsika obasemakadini uthe hamba engalithe lutho aseziphethe nkulo amahuzwe mahumusha kwesisandla senyanga yezulu abalengi igebengu obisigebengu esikhulu ongalakajana usuke washesha yobuka lesandla ufica umbhalo wenkosi enkulu yasemphakabeni othi Shembe ijiweyi wathe nina angitshena ngathi anobakhetha abantu abakashembe engabalethilapha indlu kamadida ithi abefundisi baqeqotha kubabhishobhi ajabhu ifundiswa ngaphasi mthungundo wini awini umcwepheshu hani mampondo hani mabhaca wozanini nizombona ovele emafini hani maswazakithi phansi kwangwana khonokhuga mdelile ngibona inyanga yezulu emazweni amini obuye wabhala umabhalane kulezantaba zasendwedwe ubhale inkulungwane waveza igidi vele siwele emzingathi siyebuhleni emzini okhanyayo eyimamba ilungile ukhanye dutoni ikali langeni icala inkantolo kusomtsewu walidida umadida uphambanisela ummeli wamaphebula inkantolo kusomtsewu wabaleka ummeli mazimati zehla zenyukanyuka zizwa mangokhenedi ummeli wabhala ephepheni tshintsha ukugula kwezomkhosi uthumela umfundisi ungomezumeno shabango wathi angisanandi izwi lasendukulo awuyakhuleka ushaba sendukulo uthi bayede wena wezulu eliphezulu thulwe yizwi amazwi umlo wangathethi imanga umthetho hlaba usumdala kanti omunye uhlaba usamila umhlakazantansi losale bashise abasemkhambathini. In the Bankulu.